Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into ubhakuda kuyini ngingone eqoqaqoqa imiza abafokazana ngotho lodwa likaMntshisi ethuluza ngihambe nalo ngifice insimini muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke nje ngabane ngonogwathi ogwathi ayikhulule ngumfoka amakhanda khanda ngithi tata lithuke edameni kwadideko ntaba kazikhojo ngithi mina ngithanda ngize ngithande nongangitha hayibo hayi ungihlukanise nabantu engibathandayo ngishaba ngangithanda imthombo ogelezayo ongabonakala ukuthi amanzi aqhamuka kubonakala lapho ephumela khona ngathini mina bathini bona onjani makunje wena onyanyayo foko ngeke ngize ngizwe ngemphatha mina gcwala ngiyafaka King Bhakanzama uthini wathula nje kade bengibuza abanye abantu King Bhakanzama wathula nje kunamamashi ngokuhlukahlukana amanye aseGoli amanye le nale amanye aseKZN ekuthiwa kududulwa abantu bokufika ukuthi abahambe King Bhaka wathula nje uNkulunkulu wami simthelela mkhulu King Bhaka wathula nje na kunamamasha mangaka isililo singaka thiwa bokufika bahambe King Bhaka wathula nje wangayithinta wayiziba le ndaba le enkulu kangaka enyakazisa umhlaba dudula abantu thiwa bahambe wathula mina ngisoze ngayikhuluma into engilayazi mina into engicela kubantu abothi amkhulume ngoba befuna ukwazi ukuthi isiphetho sizothi mina ngiyona le nhlobo ekhuluma ngoba ngithi ngifuna ukujabulisa abantu abathile mina ngikhulume mina ngoba ngilwa ipolitiki ethile mina ungena kwami ngingena ngoba ngikhuluma iqiniso iqiniso liyaba mnandi iqiniso liyaba libi iqiniso liyadina ngeke mina ngize la ngizokhuluma amanga mina mangiyena mina okwazi ukuthi iqiniso ngilikhuluma ngisho into esuke izokwenzeka angabi ngama feelings phela ngabe sengiyisididi nami mangizohamba ngama feelings mina ngihamba ngama feelings okunye ungabongibuza kwakwashenye insizwa ngale yaminyaka ngithi uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili yahlangula ukuyeza kumina yathi uyabona my king ngikuthanda kakhulu inkosi yami kodwa khona into okuyisho uthi mawuyisho kube ngazuthi ungangayisho kodwa futhi siyafisa ukwazi kuzokwenzakala yini kodwa ubone ukuthi into oyishoyo ilesingafuni ngempela ukuyizwa kodwa besithi ayi kuyafana noma singangafuna kusizana ukugula kancane uvele uzofa wathi inkosi yami wathi mawuthi uzolithatha ihlandla lesibili Ramaphosa ngangafuni ukuyizwa leyo nto kodwa wathi mawusuyishilo ngathi ayimase kukhulume wena kuzoba njalo nangempela walithatha lo bhuti waze waletha ubaba wakhe kumina ekhulu ubaba wakhe eshawe yabona eshawe istroke isisa fresh umshayi wagijima weza kumina ngamtshela ukuthi hayi lalela asimsize kanje ubaba wakho wathi ngiza kuwena ngoba my king mawukhuluma uchemi awunendaba nabantu abakriticize inkulumo into imela iqiniso hayi ngiyalumela iqiniso mina futhi mawungizonda ngizondela iqiniso mina uyabona iqiniso lithi angiqali ngokwaka spiritual because I'm a spiritual master, I'm a spiritual person uyathanda noma uthandi ngoba spiritual ikhona into ebizwa ngemimoya okay angathi imimoya because imimoya ihlanganisa yonke into umoya angeke sibone ngeke kuzoba lula ukuthi uyazi khona into ekuthiwa zilwane la eSouth Africa izilwane zase-South Africa azinawo amandla njenganezilwane zakulawa amanye amazwe ase-Afrika zipowerful ilwane zanga ingakho kuqala bekuze
Oh, lezi zinto eniyibonayo isikhathi esiningi ama demonstration nama movie nani nemkhuba eyingozi yenzeka kulamazwe. Le South Africa abantu bakhona ba understand ukuthi idlozi this idlozi that. Deep down indaba yobulwana abayazi la. Lezi inyoni ezithi zaziyilwane zala zinamanga. Zinamanga. Uyibona ngani zinamanga? Abantu abala besebenza ama scams abo. Banalento batshela abantu amanga ukuthi umuntu bengabe ethwetshuliwe. Inyanga isangakwazi ukumbuyisa lo muntu aphinde aphile futhi. Into engekho lo. Uma uzothwetshulwa ngoba ufile. Ngoba ushonile. Washona. Wafutheka. Waphuma igazi ngamakhala. Waqunqa wabamnyama. Bangcwaba bakini. Yaphuma i-death certificate ukuthi you died. Lo muntu lokusambuyisa aphinda phile. Ngeke usambuyisa lo muntu aphinda phile la South Africa ngeke. Kodwa umuntu ezolahleka zimthathe aduke. Athi bese edukile zimthathe zomhlalisa emgedeni, zimhlalisa emahlathini, zimenze into ngasithebeni. Uyabona? Noma yolala emathuneni lo muntu usangabuya ngoba kashonile kodwa uthwetshulwe ephila sangabuya lo. Kengiphaka usichazana nezinto ngifuna ukuya kule yanto leya yokududula abantu bokufika. Ngalokududula ngithi when it comes to izilwane asikhulumeni ngezilwane. Izilwane zala eSouth Africa zikhala ngaphansi kwilwane zangaphandle. Okay, asiphume elwaneni ke manje. Mase sikhuluma ngokuba capable abantu bangaphandle compared to abantu base South Africa. Umuntu we South Africa uyakwazi ukuthi afunda qede abe nayo yonke into kodwa ufundela imisebenzi owodwa noma emibili akwazi ukuyenza. Mawuthisha wazi ukufundisa. Yes, mawusushelwa iGlobe awukwazi ukuzofaka iGlobe amnyama downlight ukuthi uphinde uqhunyiswa kanjani uphinde futhi ufake we-downlight awukwazi ukufaka uzobiza i-electrician izofaka iGlobe. Chala ngento nje simple. Ngento simple. Uthisha uqedile mhlawumbe udokotela wezemfundo kodwa ukwazi ukufaka iGlobe. Awukwazi ukufaka iGlobe. Awukwazi. Imoto yakho iyajack. Awukwazi ukushintsha iplug. Mawuhamba ngemoto efaka amaplug, awukwazi ukushintsha iplug emotweni. Uyothenga iplug nje, ushintsha iplug nje emotweni. Awukwazi ukushintsha iplug, uzobiza umakhenika ezokushintshela iplug. Simple thing ba uyindoda ama disc brake emotweni. Ngeke ukwazi uyindoda eSouth Africa awukwazi ukushintsha ama disc brake. Awukwazi. Into akukhandwa sokukhandwa lapha. Awukwazi nje ukukhipha ikhalipa, ushintsha ama disc brake, uhambe wathenge, uhambe nesampuli, awukwazi. Into ongayikopela omunye umuntu eyenza ukwazi, wena wazi ukuthisha mina. Ngunurse mina. Yes, ngusoma tender mina. Uyabona? Kanti leza ngaphandle, hey baba, hey. Mawuthi plumbing, umuntu oyedwa uzokuplumbela. Usufuna amathanzi, semuntu uyaswitch, usegaqa amathanzi. Usufuna ugesi, semuntu usefaka ugesi. Makhabethe, lezi zinto kunendlela ngane abayifunda ngayo. Mabefika la kuthi lo msebenzi ebezohleshulelwana abantu abawu4 yena athi ngizowenza ngedwa ngemali ephansi. Ngizokufakela ugesi, ngizokwenzela ama-tiling, ngizokwakhela indlu, usukanini madoda, yabona mafethu, yabona. That is why ngithi asiqale sikhulumeni qala. That is why ngiqala ngokwezilwane, spiritual, ngokwezilwane. Leza phesheya sesiya
mina ngokwedlozi ke manje nangokwamadlozi ba strong wena ngokwedlozi wena bekumele ubize isibongo ubize isibongo eswrong kumele ka ubize sakababa by mistake wabiza esakamama noma wabiza stepfather into zakho zijamile akuyikundawo lezi zangane zisuka zayenza isibongo bayefika eSouth Africa shit fast lento aphumelele nesibongo eswrong indlozi alikwazi ukumshaya istrong inja hey mafethu yabona madoda bathi ngambile bathi ngibonele bathi ngizenzile yabo so ngithini ke manje ngithi thina uyabona akuyona yonke into oyoyinqoba mawuyilwa ngempi impi isiphetho sayo kube khona abafayo kube khona ababoshwayo uma sekuboshwa umuntu bayabaleka abantu ekade besupport. That's what you need to understand. Impi ibheda ngoba ekugcineni khona ababoshwayo noma khona abafayo. Into ifuna uapply ingqondo. Ake ngenze isibonelo nje ngento recent le march eya lapha ya eEdington esikoleni lapha ya edrobheni ekade ikhona. Angenze isibonelo. Mina as King Park ngithi mina ukulwela ingane zase South Africa ukuthi azingene ezikoleni South Africa, it's a good thing. Into right kumele ifunde nami ngisho njalo. Kodwa iregister nini ingane la eSouth Africa? Iregister nini? Abafethu asiwakhuluma namaqiniso ngoba uqalile uJanuary and ngiyazi ukuthi sometimes kuyadembeseleka ukwenza ama registrations ukukhumbule ngoba sekuvulwa ikona. Ingane we register a year before ekoleni. Lokho bafethu, it's a free information that you need to understand because isikole naso banama assessment abawenzayo bafuna ba-assess into zabo ngendlela yabo. We register before. Ayonto edinga ukutonikelwa, ayonto edinga ukutoyitoyelwa ke leyo. From March nje qala ubhekela ingane yakhe isikole kulonyaka usuyaqala ubhekela ingane yakhe isikole usebenzisa sometimes i-report lokuqala uhamba ukhankasa ngalo ke uyizamela isikhala kuye kuba term 2 uyabona kuye yabo uqala ukulwa kulonyaka ulwela unyaka olandela ayidinge etoyitoyile uma uqala ukulwa kulonyaka ilwa kulonyaka complain kulonyaka mawujikiswa ungumzali kuthiwe asiyifuni le yakho jikisa ukuthi le application asiyifuni complaina ngalonto uma sekuvulwa ikole bafowethu akusesona isikhathi sama registration makuvulwa ikole makuvulwa ikole sekuya admit ingane ingane ziya allocatwa according to ama classrooms no teacher baya allocatwa according to ama period wabo baya allocatwa according to ama period abo kusetshenzwa liyonto makuvula ikole bafethu kusetshenzwa liyonto mawuqala wena kuvulwa ikole uthi uzo register not ngoba kuukuthi ingane yakho akufanele ifunde lesikole ngampela seziqediwe izinto eziningi ngampela sekugcwele ngampela kuna bathu principal kugcwele ama chances amaningi ukuthi uqinisile kugcwele because akusesona isikhathi sama registration lento ingaba isifundo kwabanye abantu akusesona abavula ikona even nomuntu impi yakho timing to everything that you do is important. Timing. Uyabona mfethu sinabantu namhlanje ababamba inkunzi. Sinabantu abahlubeza abanye abantu. It's because akekho umuntu ongakazi abe nalo ithuba empilweni lokulungisa impilo yakhe ngendlela ehlelekile. Liyafika ithuba umuntu angalithathi serious bese ethemba ukuthi uzorobha ngethuba elirong. Eserobha umuntu othathe serious something. Sinabantu ababanjwe inkunzi baphucwa imoto. Baphucwa imali. Abantu abangafunanga ukuhlela impilo yabo ngendlela.
show me ukungibhaka show me bafethu ukukhulisana it's very important kunoma yini into yenzayo bafethu timing it's very crucially important ngoba uyabona manje anything that you do esikoleni yenzani yonto iphazamisa ukufunda nokufundisa anything that you do esikoleni iphazamisa ukufunda nokufundisa ngoba sekuyisikhathi sokuqala manje sokuthi akufunde mase kuyafundiswa that is why kuzobonakala abanye abantu abasemandleni engatheni into bayayiziba kodwa umqondo omuhle inkingi timing my brother mfowethu noma uzocela imali kwisithandwa sakho ngicela mina ube ne-timing sijabulise isithandwa sakho khuluma into esifuna ukuyizwa isithandwa sakho enza into esilindele isithandwa sakho sithi masijabulile masivuleka igap bese kuthi ngicela imali ungaceli imali kumuntu ngesikhathi nicabene noma ediniwe ngoba uzongakunika imali bese usebenzisa yonke engathi akakunakekeli kanti ushawe itiming yena uyafisa ukukusiza bafethu amina ukengibhaka uyabona mfethu timing is very important ikhumbula timing ithi njengamanje u2026 kuyiba kovota kuma local elections kuyavotwa enye nenye into eyenziwa womunye umuntu ama politician ayayithatha lento ay-associate nepolitiki ukuthi bengabe siyisupporta ngalendlela one itiming yayo wrong two sinesikhathi esisele esincane sokuthi njengamanje kumele ngabe kuyaqala kuyacampaignwa bese beshintsha into enhle kuvele kuthiwa hayi lo umuntu loya uyacampaigna and uthi campaign abanye abantu timing baba timing that is why bafethu ngithi mina kwesinye isikhathi contact ukubonisana mase ngiyaphinda ngithi ingane ezalelwe komalume yakhuliswa komalume leyo ngane yakomalume izalelwe komalume ngizwe kahle ukushuthi undodakazi uyizalele ekhaya yayisikhuliswa omalume nomkhulu noma wayo nedlozi lakomalume leyo ngane ingenwa umoya wala ibe yala umuba wayo eseyifuna on a later stage ngoba ikhulele la kumele bavumelane nabakomalume amicable bamnike isibusiso ukuthi as much as sikhulisile sayifundisa sayinakekela kwangena idlozi lethu labalukhulu kuyona ngoba wena uthi usuyayicela sicela usinike u1 no2 no3 sesizovuma ukuthi sehle thina kuyona so saba komalume mase ngena idlozi lakho libe in charge kuvunyelwane bese yaqala ke uyenza lo bese yahamba isho ukuthini lenkulumo yami ithi makusuka umuntu okufika ezalisa umuntu wale South Africa ingane qede angamushadi futhi angayithathi ingane ahambe nayo leyo ngane ngoba izale umuntu wala izale umuntu wala eyizalela la leyo ngane yala iyayideserve imfundo irregardless ukuthi uzalise ubani ngoba eyalana umuntu walabo izalile wesifazana yes umuntu walabo izalile eyizalela la leyo ngane eyala iyayideserve imfundo ayinaqala ingane ayingeni empini zabantu abadala uma kuxabana ubaba nomama ngiyacela bafethu ningazifaki ingane azingeni empini yabantu abadala ingakho bayexabana amakhaphuli ama social worker futhi ithathe ingane
ingane ingene empini abantu abadala because once ingane yaqala yabona izinto engafanele izibone iyashintsha ibe traumatized ingane mayiba traumatized ingane kade uthi uyalungisa sewukhanda isigebengu sewukhanda idrug dealer show me looking back onyanyayo futhi fakofo ngeke angenze fuck on ngeke the fuck on man show me looking back mawungifuna ngise number 44 Rocky Ridge Road mawuthanda uthi 34 Liber Street nginama address awu2 nginemgwaqo ewu2 ngingena ngala ngiphume ngali tshela ke mina njengamanje isikhathi esinzima isikhathi la ziya kuma local elections ungabona abanye abantu bempintshisa isithubeni bempintshisa isithubeni lalela baba abantu abafuna ba-acte bazobona inhlesi yepolitiki once umuntu wabona inhlesi yepolitiki into enhle iyasabothathwa into enhle kodwa ngokwemsebenzi abakufika bayithatha ngempela bona hayi imsebenzi bayithatha umsebenzi hayi umsebenzi yona ukuyithatha ngempela lokho ngeke phela silosigoqana sithi nani kodwa ingane guys ingane ayingene empini zabantu abadala ayingene empini zabantu abadala ingane iyaprotectwa ingane iyisidalwa sikaNkulunkulu emazulwini yekelana abantwana beza kimi ningabenzi lutho abangaqala yekelana abantwana beze kimi ngimagine ingane iseclassini kuthiwe nanga umzali wayo uyalwa ngaphandle uyabona kunabantu abathi ayingafundi isize yangena uyabona sengizakadutshulana nangefa ubaba wayo nangefa uma wayo kubangwa yona ukuthi ayingafundi lo ngane izokhula inonya ngoba isize yangena eSouth Africa izobhubhisa show me looking back bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into bhakuda kweyini ngibone bhuqa kumnandi ukukhuluma mfethu iqiniso engeke lijike as a result ngoba oposo politiki once basola ukuthi kunenhlese yezepolitiki lonto basuke bengeke bayisukumele ungamemeza yonke imigwaqo yasedrobheni ngeke izithele ithelo ifunayo ngangasho oqala mina ngathi mina abantu ekumele imash iye kubona ama-authorities ekumele yekona because njengoba beyeka banezizathu engeke bayixoxelwe omunye umuntu uthi why beyeke izwe lethu libe ibhanana whether you can make noise believing ukuthi one day kodwa ngiyakutshela mina one day awusoze wafika lokho kuthiwa abantu bokufika bayadudulwa khohlwa babo la eSouth Africa khohlwa isoze yafika lo kunezizathu zabathini nomuntu ongakhampena ngaleyo nto athi mina ngizobaxosha wenza nini ilima kungcono ngisho umalema ovela khulume open athi kulungile abasale sebeyekwa into abayigokha semakhoneni bese yaphahluka umalema azosho la ngoba uyabona ukuthi angifuni kwenziwa abantu base South Africa ilimi kuthiwa bahambe isibonelo nje nangu lokuzala uminister lokuzala loka Art and Culture ubani uMackenzie wayezavuza amathe ethi abahambe ugcineni umuzwa ethi abahambe when last lesikhathi kuvote wodwa wayethi abahambe abantu bala eMzansi bafuna ukukhohliswa inkinga ngamalema yento emshayayo ukhuluma iqiniso kanti abantu bala eMzansi abafuni iqiniso uzondela iqiniso umalema ukuthi uthi bafethu salani senibayeka nalo othi abahamba ukwenza isilima ngeke bahambise kudlala wena umqondo ngiyakutshela mina malema ufane iqiniso ngangcono nawo umalema ukuthi uthi abahambe ahlangane nabagoqayo naye ngoba iyagoqwa akekho ufuna abahambe akukhulume nanku umuntu manje akuqhamuka umuntu la kwi-GNU athi ngithi abahambe akuqhamuka umuntu akaHome Affairs manje athi ngithi abahambe ngeke azayenze lento kunezizathu esiyozisho one day mase sibanjwe kahle i-VSOP sithi pa siyozisho one day kunezizathu edala ukuthi kuphilwe ngentambo show me now king back
bathi kona kumnandi ukubona abantu bakwethu bakithi bekwazi ukusukumela phezulu kodwa usukumela ini asibheke itiming. Zikhona izinto ngempela abafethu ezingasukunyela phezulu kune unemployment rate sekufuna ukunderstandwa manje imisebenzi ayikho which is wrong. Akusukunyelwa izinto ezinjalo bafethu ukuthi iyouth ifuna imisebenzi. Khuluma no government kuhlangana ukuyouth ukuthi ithini plan imali izongena kanjani ngoba imali iyafuneka ekseni ingane zasifuna isikho. Khuluma izinto ekupossible ukuthi ugovernment angazenza. Naku kwazile ukufaka o350 akukhulunywa ukuthi abanyuka o350 komuntu ongasebenzi ngoba yabona abasemajele ngezwe kusho umkhwanazi ethi badlo 15000 bengakaze ngibani mncane u350 wangapha akukhulunywa into enjalo ukuthi at least umuntu ongasebenzi akathole noma 1.5 ngenyanga. Country ayiyo amanye ama-country iyofuna imali ngaphandle ukuze kuphile nabantu ngenkathi uyofuna imali ngaphandle akufanele ube negama elibi ukuthi khona abantu abahlukumezekayo ezweni lakho. Akufanele abantu bahlukumezeke ngoba labantu banamazwi wabo akumele bahlukumezeke. Uma ngabe kuwukuthi abavumelekile akube ukuthi ama-authorities ethu ane-proper arrangement wokuthi bavinjwa kanjani proper everything is proper bavinjwa kungabe ngathi kuyaliwa nabo ngoba mase kuyofuna imali ngaphandle leti izofika ibloke ukuthi eNingizimu Afrika ngabahlukumeza abantu engebona abakhona. Shobini ukingibhaka mawungafuna ukungizwa khona into engenziwa baba kodwa ayikho right mayisibuka amanye amazwe ingashintsha bafethu la eSouth Africa izwe lethu lisekweletini kuphila ngokucelwa kwamanye amazwe phila ngokucela kwamanye amazwe phuma kuyofuna ayikho inhlangano engaphumi iyocela ngabe namanga amanye amazwe kabantu abamhlophe thathe esiningi yacela inhlangano ayikho engayocela makufuneka inyuko manje ocela kuyabhekwa ukuthi ke niyakwazi ukuphilisana nabanye abantu lapha bese kuvela lamamashi kuliwa silwa sodwa siba mnyama lawo mashi angablock funding ebizotholakala izosiza thina. Futhi sengiyawuvala live ngizokwenza omunye kahle kusasa. Ngizokwenza omunye kusasa ngizobe sengikhuluma ngokufundisa ngempilo nangemimoya. Bengithi angisho bafowethu. Bengithi angisho ukuthi timing is very important. Yanoma yinini baba. Yabo manje uJayutshani uHarko. Ingane mavulu ikole ayiqale manje ingane. Baba, imisele manje. Mayimisela manje baba, kodwa kushaya oJune. Iyobe umqondo wayo urelaxed because i-updated ngezifundo zayo. Kodwa mangezowenza ama-homework, yabona ilokhuzana izolova esikoleni izokholoza ingezofocus manje ngeke isafocus ngoJune masiyiduduza ngoJune ngabe nje nathi senzele ukuthi ingayibulali bakuthiwa ifailile kuphela. Ngoba vele ukuyibulala is not a solution. Not a solution. Ebalekile baba ukuthi mawusuze wafail awufailile kodwa empilweni. Kodwa ngeke sigqugquzele mawusene chance ukuthi ungafundi ngoba sithemba ukuthi sizokutshela lawo mazwi une advantage mawufundile. Une advantage baba. Ongafuni futhi lo show okofo wena. Noma kuthubani noma kuthiwe owakuphi yakuphi ngishafu kunendaba nalotho mina. Fane ngane ngabahlonipha abazali. Ngeke lo ngane baba sithi hayi ingane ayibantu babazali nani hayi bazali ingane kulungile zamani hey bangamhloniphi umzali wakho full sec ukuthi uyisidakwa ukuthi akafundile ukuthi mubi ukuthi unjani umzali wakho kodwa nani ke bazali phela ningasase lihlukumeza ingane ngobantu bazali phela bakhona nabazali ababhayizayo abavele ba ingane zabo nje bacabanga ukuthi it's a piece of shit. Nawe mzali wakho phela ukona uNkulunkulu kulomuntu lethi sibuso phela uzawakhipha amazwi ngomlomo umzali aqale kusayo ngoba lengane uNkulunkulu oqala mayiqale kusayo wena uNkulunkulu embonayo ha but uNkulunkulu engamboni
ngoba lo nkulunkulu engamboni uzozwa nawe wena owumzali. Ungakhipha amazwi aqala isingane yakho noma kuthiwa wrong kangakanani. Ungasho ngabula amathuba. Usuke uyibulala ingane, usuke uyifaka ama drugs ingane, usuke uyihambisa uyimpampisa ingane. Lathi ngisho. Number yami 0798130260. Indaba ezimnandi from next week Friday. Ngangishilo ngathi sesosebenza u2 days edabini. From next week Friday nje siyehla Friday nginjolo labantu ngiyabanqobela edabini Friday. Bayahamba ekuseni Saturday. Bese kuthi Saturday bayafika ke aba Saturday. Ngiphikele edabini ngoba nqobela bayahamba Sunday noma ebusuku Saturday. That is me. Ikhiphe usihlula thina. uNkulunkulu anibusise emakhaya anikhusele. Avikele nina, avikele abantwana benu. Akuphazanyiswa ukufunda nokufundisa. Ayenziwa ingane ayingeni empini zabantu abadala. Ingane ano protect ingane ayingeni empini zabantu abadala.